Ngena. Sanibona. Yebo. Akusizi. Yebo, ngibuyisele umuthi. Hlala phansi lo. Unalo lo muthi. Bamba la. Awusebenzi. Angizwa kahle? Ngiwuphuzile awuthi shu. Hayi, owami impela. Yiwo baba ngempela yiwo. Uyazi ukuthi ngiyamangala uma ungitshela ukuthi lo muthi awusebenzi. Mhlawumbe usuphuphile angazi phela mina. Awukwazi wamsephuphile lo muthi. Lo muthi ususiza abantu abaningi kabi. Bafika mihla namalanga la bezowufuna. Ungoqala wena umuntu ozongitshela ukuthi awusebenzi. Baba kimi awusebenzi. Ungibona ngilapha nje ngizofuna imali yami. Uzolanda imali yakho? Ya man. Hayi, kahle insizwa kithi ujahela imalini. Eh? Mina ngibona ukuthi wena awuzange uphuze ngendlela lo muthi. Yikho nje ungasebenzanga. Ninjalo phela nabantu niyahluka. Ithi inyanga nitshela kahle ukuthi yenzani lokhu, nenze lokhu, ninenzenze lokhu wena. Hayi mina ngenza lokhu wawukushilo wena. Wenze njani? Ngaphuza isipunu esisodwa ngosuku. Ah, nakho-ke. Uyabona-ke, indaba ilapho-ke. Wena awuzange wenze into engayisho. Lo muthi awuphuzwa kanjani? Uphuzwa kanjani? Ngathi mina kuwena ubophuza inkomishi eyodwa ngelanga ukuze uqede yonke ibhodlela. Ye madoda, ubaleka ntoni lo mfo? Me, uthatha.